Lezigezi indaba ze-1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNgqulunga angekubingelele umbukeli ake sibheke ehamba phambili usuku namhlanje. Kumenyezelwe uguquko koNgqongqoshe kwelikaMthaniya.Amakhosi Akhuza yokuhlukunyezwa kwabesibhuda kanti ke kubungazwe Olwezisebenzi EMPHITHI. Obambe njengondunankulu wesifundazwe uNomagugusimelane uthi ke kufungiswa kukaNgqongqoshe Omusha uSipho K.K.Nkosi kungezinye zamaqhinga abo njengohulumeni okugijimisa intuthuko efanele emphakathini. Lokhu kulandeleka izinguquko ezibe khona kwiCabinet lesifundazwe okwenzeke namuhla njengoba ke uDokotela Ntuthuko Mahlaba esuswe kulomnyango wafaka kwezemidlalo, amaciko kanye namasiko. Kuphelele ukuqagula namhlanje ngozovala isikhala sika-Amanda Bani Mapena obekade kungqongqoshe wezemidlalo ezamaciko kanye namasiko owasula isigubhukane ngasekuqaleni kwalenyanga. Namhlanje usekela wamajaji kulesi sifundazwe uJudge Isaac Madondo ufunguse uSipho K.K. Nkosi emnyangweni ozokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi. I, Sipho K. Nkosi, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. And I undertake to hold my office as member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and to perform the functions of my office consciously and to the best of my ability. So help me God. Ephindela bezindaba mayelana nezinsolo ezithi uBani Mapena wesula ngenxa yezinsolo zokudla imali kweminye imicimbi omnyanga kade uphethe, uveze ukuthi likhona uphenyo oluqhubekalayo futhi bawuqinisekisa ukuthi abathintekayo babhekene nemibandela bafanele. Mr. Amanda Mapena resigned and resignation yake was given to a political party yake, including Premier, and it did not state any such reasons as you are alleging. There is an investigation that is going on in the department, and people who are responsible for any wrongdoing will face the consequences. That is all that we can say in relation to that. And I do want to emphasize that she did not resign as a result of that, because when she resigned, there was no scandal. Lo mnyango ngaphambilini ubukade uphethwe uDr. Ntuthuko Mahlaba naye ongene ngonyaka odlule. Akukona ukumdimotha lokho, kukukhombisa ukuthi ubuholi bakwaZulu-Natal buyithatha serious kangakanani imboni yaka sports, imboni yaka arts ne culture, so that kubalekile ukuthi sithathe ubuholi ophezulu kube yibona obuba responsible ukuyothuthukisa le yamboni. uMC Mahlaba unikezwe imandate entsha nefresh yokuthi kuphi ngempela okufuna kwenzeke nokuthi kuphi okufuna siqonde kukona ngqo ukuze imboni leyana ikwazi ukuthi ithuthuke. Unkosi ukoba unobhalo enywana yothisho okuyisathu waba ilungu lesishamthetho ngo-2009 kanti ungena lesi sikhundla sokuba ungqongqoshe kade ngosihlalo wekomiti lezezimali kusona isishamthetho saKwaZulu-Natal. uNtuthuko Mahlaba yena usezongena emnyangweni wezemidlalo, amaciko kanjalo namasiko kulesi sifundazwe. Kuteboho Sibisi ngiseThekwini. Amakhosi angaphansi kwamasipala omlalazi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal azwakalise ukukhathazeka ngezigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane kwizindawo ke abaziphethe. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi umasipala omlalazi unomhlangano namakhosi esifazane oNdlunkulu bezizwe kanye noNomehlo ukudingida ke izinkinga esithinta abesifazane. Amakhosi akhele umasipala umlalazi enyakatho nesifundazwe kanjalo noNdlunkulu bamakhosi kanye noNomehlo babe nengxoxo ebihlelo umasipala umlalazi ngaphansi bobuholi bukakhansela uQT Xulu oyimeya lo masipala ukudingida izinkinga ezibhekene nabesifazane kule ndawo. Inkosi yesizwe saseYekholweni uVictoria Dube uveze ukuthi kubalekile ukuthi abesifazane bakhuliswe ngendlela ukuze bazigcine kanjalo nabafana bangasali ngaphandle. Inkosi uDube ithi ungashiwa ngaphandle kwabafana kuzosiza kakhulu ekunciphiseni isigameko zobugebengu emphakathini. Njengamakhosi kubaluleke kakhulu ukuba sibambe iqhaza ekuboneni ukuthi izingane lezi zethu
zamantombazana zinabo abazibhekayo nabazikhulisayo nanokuhlolwa kwazo lokho okwenza ukuthi kubelekelela abantwana ekuziphatheni ukuze bakwazi ukuthola ithuba lokukhula ngendlela nokufunda baqede isikole ikakhulukazi ngoba esikhatheni sanamhlanje ayikho into ongayenza ngaphandle kwemfundo. Izingane zethu zabafana sivama ukugcina singayinaki singabazali zigcine zingakhuliseki zona ngendlela ngoba kuyethusa khona uthola ingane ibuya ngo10 ngo11 ebusuku ukuthi uma ngiwumzali ngithi iphumaphi ngalesi sikhathi. Imeya lomasipala ukhansela QT Xulu uthi kubalekile ukuthi intsha besifazane iziphathe kahle igcina umntombi bayo bese iphinde ilekelelwa ngendlela ezosikhulisa kanjalo nangwezemfundo. Intombazane iyiqhenye ngokuthi iyintombazane ngoba kuve kubhlungu ukuthola ingane eneminyaka eyi15 isingagogo ngenxa yokuthi akazange akuthole ukukhuliswa ngendlela. Ikakhulu ke ingakho bengimeme amakhosi abesifazane nomehlo nondlunkulu ngoba lo msebenzi lo ngeke wenzeke ngaphandle kokuthi sihlangane sisonke siubambisane siyisizwe ngoba sifisa ukubona isizwe siba isizwe esiqhenyayo ngokuba intombi. Futhi ke siyakhuthaza nanokuthi ke akuphelele buntombini kodwa futhi siyafisa nanokuthi sigcizelele ukuthi bafanele ukufunda. Bafanele futhi ukuthi sibacijise ngamakhono ukuze impilo ibiqhubeka enangale kwentombi. Uxolo uphinde wagxeka kakhulu izigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane okubonakala kudlangile kakhulu ngaphansi kwalomasipala. Kanti uphinde waveza ukuthi bayadinga ukusebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukuzama ukulisana nalesi sihlava. Sikhathaza kakhulu kakhulukazi njengami njengomeya owumuntu wesifazane ukubona la abantu besifazane bebulawiswa okweyimpukane. Usikhathaza kakhulu ikhona ekade sikuxoxisana nanamakhosi kanye nondlunkulu ukuthi iliphi iqhaza thina esingalibamba ekuthenini zehle lezi zigameko zokubulawa kwabantu besifazane. Asazi nathi ukuthi kusuka manje yini esingayenza ingakho besihlangene nje sizokwakha amaqhinga ukuthi singenzani. Abesifazana bebehambele lo mcimbi baphinde bathola nezipho ezivela kumeya yakuwona lo masipala umlalazi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Ulimi esifundazweni KwaZulu-Natal ubungazeke usuku lwesisebenzi emcimbini obuhlelwe Ungqongqoshe lomnyango uSupha Zuma eMgungundlovu maphakathi ke nalesi sifundazwe. uZuma uthi ke inhloso lombungazo ukubhunga ke nesisebenzi aphinde ke ethula umhlahlandlela kanye nenhloso ngqangi yomnyango kulonyaka. Uphinde ke wakuveza ukuthi ke kumele kuqoquzwe imphakathi kuba ke itshale umuzi nomuzi ube nengadi yesithelo. Izisebenzi zithole ithuba lokubika izinkinga kuNgqongqoshe womnyango wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma njengoba bezihlangene naye ezibungaza usuku lesisebenzi eSidara. Thola ithuba lokuthi ngikwazi ukuveza izikhalo zami ku-MEC ngichaze nezinto eziningi esukuyicabanga uwedwa ungakwazi ukuthi uzoyidlulisela kubani kodwa ngoba sinikwe ithuba lokuthi kufike u-MEC sikwazile ukuyikhulumela. You know, it means a lot for the MEC to humble himself and to come down to us at ground level. It means a lot to us. It shows the Ubuntu, it shows the spirit of he wants togetherness for the department. And I really appreciate that. uZuma uthe bekubalekile ukuthi ezwe izwi lesisebenzi aphinda ahlangane nazo njengoba bekuwokuqala ehlangene nazo zonke. Bebalekile ukuthi kungabe nje ukuthi ngizokhuluma nje mina. Kodwa nami ngizwe ukuthi lapha lebesebenza khona isimo sinjani. La bengoma khona abancome khona sizokwenza kangcono kakhulu. Kodwa la kugxekeka khona abagxeke ithuba engize ngasho ukuthi kwesesikhathi ngesikhathi sabusa lo munye umhulumeni wamabhunu wawuboshelwe nje ukuthi enokhulumile wagxeka uhulumeni. So manje sithi naku sikhona uhulumeni sikhuluma usigxeke ukuze sikwazi ukulungisa la senza khona amaphutha. Uthe okubalekile ukuthi izisebenzi zisize umphakathi njalo. Umyalezo ethi siwudlulisa ukuthi akubalekile ukuthi basebenza ngokho umsebenzi. Bona bayingxenye yedepartment bonke ngokuhlukana kwabo. Ukube sasingekho isidingo ukuthi babe lana, ukube umsebenzi bawenzayo sasubukela phansi basingeke sibaqashe ukuthi babe la. Baqashela ngenhloso ngoba kunomsebenzi othize ufuna bawenze
ukulekelela ukuthi sikwazi ukuthi sithuthukise umphakathi yakithi sihambise intuthuko emphakathini yakithi okunye nokunye inkinga zizoba khona ezinye adinga sizilalela kodwa lokho akungasibambe ekutheni sithi asakwazi ukuthi senze umsebenzi ngani ngoba baningi abantu abalalele bengadlile ngenxa ukuthi mhlambe wena ugodla amandla umsebenzi ungamlekelelili wena uzohola khona ungakwazi ukuhola ozobhekela ukuthi uhulumeni umnikezile leyo mbewu ufuna imnikeze ukuze akwazi ukuyotshala ingane zakhe zilale zidlile. uZuma uthe lenyanga esho likhulu nakuyena kodwa futhi ke ngikhumbula nami phela ngiphume enyonyaneni ukuthi inyanga kaMeyi inyanga yabasebenzi nami ukuthi njengangangumsebenzi nje ngisasebenza namanje ngizocelebrate nabasebenzi njengomsebenzi nami. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisesidara eHawiki. Ayaziwa-ke imbangela yomlilo oshise amagumbi amabili esikole samabanga aphansi eXhaphozini Primary School esikhaleni enyakathoni likaMthaniya. Ukhetha Hlela oyilungu lesigungu esilawula isikole uthi-ke akusikho kokuqala lokhu kwenzeka nangonyaka owedlule kuke kwaqubuka umlilo kulesi sikole kwashaka amagumbi amabili. Uthi-ke lokhu kuyabakhathaza beyisikole ngoba-ke kugcina kuphazamisa ukufunda nokufundisa. Kugcineke sekuphazamiseka ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi eXhaphozini Primary School esikhaleni enyakathoni likaMthaniya. Umlileko obusha ubuhanguhangu ushiya amagumbi amabili lesi sikole eshile. Lo mlilo-ke kubuka ukuthi-ke uqale ukubonakala ngezikhathi zasebusuku nokungabanga-ke lula ukuba-ke ulawuleke. Isigungu kwesilawula isikole sithi-ke sishaqekile ngokusha kwalamagumbi. Sithole okukhulu ukushaqeka ngokusha kwesikole sethu. Kakhulukazi abantwana abancane ugrade R. Umlilo ngizocabanga mhlambe noma ngingazi kahle hle ukuthi mhlambe uqale ngasikhalisini kodwa ke uthisha omkhulu ngoba bese ku late sesiphumila nasezikoleni bese ngilela nje futhi mina ungifonele ngabo 9 wathi awuhlela udaba olungaka wakaluzwani ngathi mina cha thisha omkhulu angakezwa lutho wathi hayi esikoleni sokukhona la amaklasi awashayo khona. Akusisona-ke lesi isigameko sokuqala nje okubeka ukuthi-ke nangonyaka owedlule kuke kwenzeka isigameko esifana nalesi. Le nkinga njengoba iqalile nje bafowethu ngizothi mhlambe last year September ila kuqale khona inkinga kakhulukazi lama classes njengoba ade inyuki ade senzansi kwenye indawo yangaphakathi esikoleni yasenyukela la ngenzansi ngokuthi kwasha September ugrade R base bathatha kwabantwana last year beziswa la mhlawumbe kwago September njengoba sisiphinda ke lenkinga kodwa nje umsuka wayo ngeke sisho asinawo umnyombo ukuthi mhlawumbe yini engake ngathi yenzeka kumbe nelandelelekayo cha. Lokhu ke sekuholele ekutheni kuphazamiseke ukufunda nokufundisa njengoba ke namhlanje abantwana bebuyiselwe emakhaya. Kuphazamiseke kakhulu sisi ngezizathu sokuthi abantwana bathe befika nje bathola ukushaqeka kakhulu. Sabona ukuthi mhlambe ngeke bekwazi mhlambe bengakwazi ukuthi mhlambe beqhubeke nokufunda kodwa ke silungiselela ukuthi mhlambe kusasa kuqhale futhi abantwana befunde. Lokho khulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifundo King Mcicha uKapteni Siyandasha ngase usiqinisekisele sesigameko wasethi-ke kukhona uphenyo obalwenzayo. Asike sithishelele ey'tolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli-ke ubukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Kumenyezelwe uguquko koNgqongqoshe kwelikaMthaniya.Amakhosi Akhuza yokuhlukunyezwa kwabesibhuda kanti-ke kubungazwe Olwezisebenzi EMPHITHI. Udokotela wabantwana esibhedlela sempangeni Nandi Undaye Kapongo usenxuseke umphakathi kuba-ke ubeke phansi amaphaphu ngomkhuhlane onamandla osutholakele kulesi sifundazwe kanye nase-Western Cape owazika nge-diphtheria. uKapongo uthi-ke yize lo mkhuhlane unamandla angaze athathe nomphefumulo womuntu kepha-ke lokho akungafaki ixhala kubantu ngoba umkhuhlane owelapheka kalula. Uqhuba ngokuthi-ke uma umuntu ezizwe nezimpawu zalo mkhuhlane makaphuthume emtholampilo eyohlolwa ethole nosizo. Ngemuva kokutholakala komuntu ohaqwe igciwane elibizwa nge-diphtheria KwaZulu-Natal,
kanye nomunye otholakala eWestern Cape, ithimba lezindaba le-1KZN-TV libe nengxoxo ekhethekile nodokotela wezingane esibhedlela iQueen uNdaye Kapongo. uKapongo uchaza kabanzi ngalomkhuhlane. Other flu, mainly they come because of viruses. It's just a small organism. But this diphtheria is not a virus. It's in the category of what we call bacteria. So they are a little bit bigger than the virus. And we give them a general name that Corynebacterium. And just to break it for you, Coryne means just this bacterium. They need to organize themselves like a club when we see them on the microscope. That's why we call them Corynebacterium. So why is it so different? It's because it's very contagious. It's go very easily from one person to another and very quickly. And it causes a life-threatening condition related to the heart and the respiratory side of the lung, or the way we breathe in simple term. And that's very important for us to try to say, hey, look, this can kill people. Kanti phakathi kwezinto ezithe zahlaluka kule ngxoxo kuvele izimpawu zalomkhuhlane okubala kuzo ukucinana, ubuhlungu bomphimbo kanye nokugwinya kanzima. If you have got a throat a sore, and you have got fever, and especially you are not breathing well, and you have got some difficulty to swallow, don't stay at home to say just a simple flu. Go to the doctor. The doctor can have a look in your throat. If he see that kind of membrane-like appearance, and they can take some test for you to try to diagnose that. uKapongo ube esenxusa ukuthi laba abazizwa benezimpawu zalomkhuhlane bengabi nalo uvalo. Kodwa ke bese beqinisekisa ukuthi abantwana babo abangaphansi kweminyaka e15 phecelezi 15 bayithole ngokufanele imigomo. We found one case in KZN and one case in KwaZulu-Natal, in Cape Town. Then he just called the country to be calm and vigilant, and saying that we seem to control the disease very well. So to the community there, check your less than 15 years old children if they've got their immunization up to date. How do you know? Do they get the first dose when they were 6 weeks, 10 weeks, 14 weeks, 18 weeks, when they start going to school at 6 years, and when they finish their primary school around 12 years, they need to get another booster. If something is missing there, bring them for them to get a booster. Ezindabeni za-1KZN-TV, kubi kumqondisi Myeni, ngesempangeni. Umphakathi wasendaweni yaseMatikwe eNanda ngaphansi kaWard 56 eThekwini ubona-ke ingozi ngomgwaqo wadicelelwa phansi izikhukhula zangonyaka odlule njengoba kuze kube yimanje-ke kawukalungiswa. Umfundo Mgwaba ongomunye abasebenzisa lo mgwaqo usuku nosuku uthi-ke bakhathazekile ngokuphepha kwabafundi bezikole ezinhlanu kule ndawo abasengcupheni yokushayiswa izimoto njengoba sebephoqeleka ukuhamba maphakathi nawo njengoba kusebenza-ke uhlangothi olulodwa noma kungenzeka kunqamuke phakathi njengoba-ke ulokhu-ke uqhubeke njalo nokudleka. Ubona ingozi engahle yenzeke umphakathi wasendaweni yaseMatikwe eNanda ngomgwaqo owakhahlenzwa izikhukhula ngonyaka owedlule nokuze kube yimanje kawakalungiswa. Ilungu lomphakathi lithi-ke sekunesikhathi lomgwaqo udleka kwazise lunye uhlangothi olusebenzayo. Umgwaqo lo ngisebenzisa mihla namalanga every day ekuseni ntambama, and kuyasihlukumeza kakhulu ukulimala kwalomgwaqo ngoba ingane edlula khona la ayisakwazi ukuhamba eceleni, sekuyaphoqa ukuthi ingene phakathi emgaqweni nawa namatekisi nawo ahleze egijima mihla namalanga le. Nokulimala kwamgwaqo-ke ngalena njengoba kukhona isitamkoko lesi njengoba nama-truck-ke esigibela phezu kwaso kuba inkinga kakhulu ngoba usulimele kakhulu, uba nanama-pothole futhi, and njengoba kusebenziswa ileni eyodwa kulowo ma-pothole, uma wahlangana i-pothole le esikhona njengamanje kusho ukuthi umgwaqo lo ngesisakwazi ukuwusebenzisa. Nokulala uwazi ukuthi liyanetha uzovuka ungazi noma uzovuka unawo nomgwaqo, and-ke nokungalungiswa kwawo-ke kwenza ukuthi amanzi, ngoba amanzi mayigcwele kulo mhosha lo odlula ngaphansi komgwaqo kwenza ukuthi amanzi agcine sephumela ngaphandle, asazi noma kuzobuya zona yini igemegeme lezi ezenzeka ngonyaka odlule. Zibalelwa kweyinhlanu izikole abafundi abafunda kuzo kanye nothisha
abasebenzisa lo mgwaqo usuku nosuku. Ngesikhathi kuhlasela izikhukhula ngonyaka owedlule, kubhodloke ingxenye yawo nokwenzeke kwasala uhlangothi olulodwa. Nalo inhlabathi lokhu iqhubeke njalo nokudleka. Omele iDA kule ndawo uthi ke okubakhathaza kakhulu yithimba elafika lizowulungisa, kepha akukho okubonakalayo abakwenza. Inkinga yomgaqo ukuthi ubhidlike ngesikhathi sama-floods njengoba kwakukhona lezi imvula ezinkulu ezazikhona ngo-April. So umgaqo yebo kona ngaphansi ubunomfula, ubunamapayipi akhona ngaphansi. Ngesikhathi sama-floods wavedane wabhidlika nje wonke, like ilane yonke lengala ayisekho njengamanje. So inkinga ilapho, and also due to ukulimala kwale lane engala, le lane engale kwayona isilimele ngoba kune manhole ngale, abantu sebehamba ngaphezulu kwayo leyo manhole. So uhamba ngaphezulu kwayo kwayona isilimele, okusho ukuthi lento la limazi sina singumphakathi sisodwa. I-department yomgaqo mesifika sizolungisa la kuzodingeka ukuthi iphinde ilungise ne-manhole, okukusho ukuthi ukuba bakade bayilungisile kwasekuqaleni ngaba sinayo le nkinga ye-manhole njengamanje. Kuzokhumuleka ukuthi esikhathini esizinyanga ezimbili kudlule emhlabeni owesifazane ngesikhathi imoto yakhe ikhalakathela emgodini owavuleka emgwaqweni uP457 eNhlungwane oxhumanisa indawo yaseNanda neNtuzuma, nawo owabe udicilelwe phansi yizo lezikhukhula. Imeya yeTheku isanda kwethula usonkontileka ozolungisa lo mgwaqo ngemali engu-21 million rand. Umdlanzi uthi ke usebhale kwaphela uInki efuna umasipala uxazulule lenkinga ngenhloso yokugwema ingozi. Okusiphathe kabuhlungu ke sabahlali balayo Ward 56 eMatikwe ukuthi sithe mesilalela i-State of the City address ngo-April kulonyaka, emva konyaka wonke lento yenzeka, sathola ukuthi uhulumeni usesiphile igrant ka-1.5 billion, kodwa kulo 1.5 billion le ndawo lo mgaqo lo Joan Nxumalo Road awuvelile sidala ukuthi eminye yemigaqo ezolungiswa. So kahle asisazi ukuthi senzeni sabahlali baseMatikwe because lento le kusinezikole ngala ethwalenye, sinezikole ngicanga ukuthi ziwu5, othisha abaningi baqhamuka emadolobheni, baqhamuka kwamanye amalokishi. So kufanele sibadlule la, sinezingane ezihlala ngapha ngaphezulu, nazo kufanele ukuthi zidlule la. So sekuhamba kube nenkinga ke manje if bebe emsebenzini. Also kune-welfare ngala, mekhanjiswe iy'dingo zase-welfare nakhona futhi bayathikameziseka. Yisho somatekisi-ke manje bayakhala because lo mgaqo lo njengamanje uma uqhubeka kudleka kanje uzogcina uphelile, and ukuphela kwakusho ukuthi abantu ngeke beze bekwazi ukuqhubeka beyethwaleni. Imizamo yokuthola ukuphawula kamasipala iyephunzile. Ezindabeni z1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Ucwaningo olwenziwe yi-2002 Playwell luveza ukuthi ke ububhokolo kwenzeke ezinganeni budala bekungazibandakanyi ekudlaleni. Inkampani SASCO siyasizana iqhamuke nohlelo lokulwisana nobubhokolo ezinganeni lokwakha ke izindawo zokudlala ke ezilinganiselwa ku-1000 kuze ke kushaye unyaka ka-2024. Emva kokuvela kocwaningo lokamuva oluveza ukuthi ungabi khona kwezindawo zokudlala kunomthelelo ekutheni intsha bayizisulu zobubhokolo. Inkampani yakwa-SASCO siyasizana iqhamuke nohlelo lokuvuselela izindawo zokudlala ezikoleni zakuleli. Lo mkhankaso uvele usuqalile kanti uzohambela zonke izifundazwe ezikhona. Njengoba kuhloswe ukuthi ungenani kuvuselelwe izindawo zokudlala ezilinganiselwa kwinkulungwane. The SASCO Siyasizana initiative and Play Better campaign is aimed at addressing bullying in South African schools. As an experienced educational psychologist based within the school setting, this campaign is something incredibly special and addresses learners who are at a critical phase of development. The campaign is aimed at foundation phase learners, as this is considered a developmental window of opportunity whereby meaningful change can occur if our children are provided with the correct tools, resources, and guidance. The Play Better campaign focuses on the concept of positive play in early childhood, as recent research has shown that play is directly linked to learning and has a link to combating bullying. Showed that play can in turn affect the levels of bullying by allowing children to acquire numerous life skills and developmentally appropriate skills. Thus, in my opinion as an educational psychologist, SASCO has correctly identified a gap and a window in our society in order to positively change the lives of South African children whilst combating the high prevalence of bullying in our society. Question 2. Looking at the prevalence of bullying in South Africa, especially in schools, how do campaigns like the Play Better? Lolu hlelo kulindele ukuthi liqhubeke kuze kushaye unyaka 2024
kanti abafundi abaningi bayaye babhekana nalenkinga yobhokolo bahlukumezeke esikoleni kanti abanye bagcina ngokuthi bezibulale. As a school-based psychologist, I have direct experience and have witnessed the high prevalence of bullying within the South African context. Bullying is a problem that affects individuals of all races, genders, cultures, and backgrounds. Sadly, South Africa is not immune to this global issue, and recent statistics paint a concerning picture. As we know, bullying of all types is incredibly common and prevalent in South Africa, especially within our school settings. Research has shown that more than 3.2 million South African learners are bullied every year. Further, more than 67% of learners do not ask for help, and this is concerning. These are some of the many distressing statistics and should serve as a wake-up call for all of us, compelling us to take action in order to create a safe, nurturing and developmentally appropriate environment for learners. Ukudlala kufaniswa nenye izinto eyenza ukuthi intsha ingenzi izinto ezibhedayo emphakathini kanjalo nasesikoleni. Ezindabeni ze-1KZN TV bikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi shelele ey'tolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele indaba ze-1KZN TV nazi-ke ebekuyizona eyihamba phambili. Kumenyezelwe uguquko koNgqongqoshe kwelikaMthaniya.Amakhosi akhuze yokuhlukunyezwa kwabesibhuda kanti-ke kubungazwe Olwezisebenzi EMPHITHI. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-19.25 maqhathaniswa nedola laseMelika libo-23.93 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo-20.81 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo-$1,961.76 i-ounce kuthi olungahlizwe wona bo-$75.99 umphongolo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje nanawe ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Isale kahle emakhaya.